Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Uvele enkantolo umsolo kubeka ukuthi wathumba ingane maqede wayibulala ngesikhulu ihlungu enquma ikhanda wabe eselifaka ebhakedeni. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezidabeni zezwide media. Igama lami ngusibonga konke wakantando Mothanda, ungangibiza intatheli ka YouTube. Awuzange ulibhade enkantolo umndeni omsolo neminyaka engu17 wabulala ingane eneminyaka emibili ngesikhulu ihluku maqede ikhanda walinquma wabe esefaka isidumo sayo ebhakedeni. Lesigameko esenzeka eMkholombe Potchefstroom ngesonto eledlule sashiya umphakathi udinwe ugane unwabo. Kubikwa ukuthi umphakathi emva kwalesigameko wabe usuthi ukuthela ugane unwabo wabe usuqonda endlini yalomsolo wabe usufica umngane wakhe wambulala ngezandla umxobaxoba ngamatshe. Kube ukuthi lo msolo kuvela ukuthi ngokudabuka emasinenge ngasemagede kuthiwa uzinikele emaphoyiseni ephelezela unina ngempela sonto. Uvele enkantolo yemantshi yasePotchefstroom ngomsombuluko ubhekana nokuqala lokubulala ngehluku ingane neminyaka emibili ogama layo kunguphumelela Qoboshiyane okholala ukuthi wathunjwa idlala nomzali wakhe ngoba ithenjiswe ama-snacks. Isidumbu sikaphumelela sathola sifakwe ebhakedeni emqashweni womsolo. Uaphele ukuvela ukuthi wabhadanywa nesidumbu sengane wathi uphuza igazi layo emva kokuyibulala. Ikhanda latholakala emgodleni oseduze wabe usudinwa kumphakathi wamxobaxoba ngamatshe. Umsolo evele enkantolo kubeka ukuthi uvele yedwa ngenxa yeminyaka yakhe njengoba kungavumelekile ukuthi kube nabantu. Icala lakhe lihlehlele inamhlanje. Ubeveleke namhlanje enkantolo njengoba umndeni wakhe ubungazange ulibhade enkantolo usabela ukubulawa umphakathi njengoba wawucasuke ugane unwabo. Okhulumela amaphoyisa KwaZulu-Natal uColonel Robert Ntsundo uqinisekise ukuthi umsolo uvelile enkantolo ngomsombuluko wabe esethweswa icala lokubulala ngehluku. Bafethu-ke lezi indaba ezimangaze abaningi einkundleni zokuxhumana. Ngizofisa mina ukuzwa ukubhala kwakho ngalolu daba khona lapha kwi-comment section. Mina nje ngentathela YouTube sengiphuma kanje ngithi awungibambe evidweni elandelayo.